abazalwane egameni lika Kristu Jesu amen. Jesus. Usanele manzini lo umntwana kaNkulunkulu leka principal. Ngiyakholwa egameni lika Jesu amen. Sizohlabelela nje bazalwane amazwi awekho kodwa sizohlabelela egameni lika Jesu. Ake sithi izandla zethu sike sibona abathungozi endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Awubona themba lozwa muhle. Wathi fanele manzini. Uniphathala angibekela phansi. Uniphathala angibekela phansi. Susela angibekela phansi. Uniphathala angibekela phansi. Hallelujah. Amen. You may be seated.
Hallelujah. Lord, your way, it's to be praised. Lord, your way, it's to be praised. Lord, your way, lopithwe lo lekhi eyaphansi ngathi kuyidoja kancane alibonge ivangeli nganoma uyangizwa libazalwane udumo lungolwakho kanye Come on.
zakho zomhlabeni, kodwa simbonanga singamfanisha nesingamlinganisa nawe. Nkulunkulu ongcwele, Nkulunkulu onamandla, sihlawulele kule ndawo ukuzuza wena ukhulumisana nempilo zethu. Ngegama likaKristu Jesu wegama elinamandla, ngegama eliphotshiwe, Nkulunkulu ongcwele, ngimelana nawo wonke amahlo omnyama ngegama likaJesu, gama elinamandla, gama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga nantambama Nkulunkulu wethu onamandla kuthi kule ndawo uzwakala ngendlela ejwayelekile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibopha ngokuhlobo lomoya olungamelana nemosi yakho kule ndawo. Ngombe yethu, uthanda wethu, fisa wethu uyabopha silalela intando yakho egameni likaJesu Nkosi yethu. Siyabonga Baba. My president ne-executive yakhe yonke
Ngiyabingelela kakhulu nani bazalwane. Ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Haleluya. Awubuka umakhelwane wakho ukuthi muhle kanjani namhlanje. Awubuka ukuthi muhle kanjani namhlanje. Phela kujwayele ukudibana phandle kungabingelelani. Usubone ngathi umuntu kanti muhle. Awusabonani. Sabonani. Hallelujah. Ngiyabingelela worship team, keyboard player, abo Asha. Abazalwane abasazosijoyina abazalwane ngiyabingelela noba umfundisi osekhona phakathi kwethu. Ukuthi ngeke nimbone ngoba behlaba umoya novulile novalile. Sanibonani. Igama ke mina bangibiza ngalo bathi usibonelo ngakakhomalo. Ngenzela umusa ke nami ngelinye ilanga. Ngasindiswa bazalwane. Alibonge ivangeli. Haleluya. Ngisindisiwe nje egameni likaJesu. Akukhona ukuhlakanipha nokwazi kwami namandla ami, kodwa umusa nokuhawukela uNkulunkulu. That simply means now sengakhawukela uNkulunkulu. Alibonge ivangeli. Ngoba phela zikhona izono bazalwane. Kodwa uyakhawukela uNkulunkulu noma sikhona. Kodwa uyithile. Alibonge ivangeli. Ngingizwe ngabafana abasebeyisha ukuthi bahlakaniphile. Besibona ngathi siziwula thina esamukela uJesu. Ngimbuza into eyodwa ukuthi ungahlakanipha mfana wami kodwa lithi iBhayibheli lithokoza insizwa ebusheni bakho. Kodwa usungalibali ukuthi khona isikhathi okuyothokoza ngaso. Fundisa ushebe noma ishuma lekhoshela ujwayele ukuthi yobusulele emashingini sekukhula ikhanda kuphela. Ngoba uyabona inkalo inyama bayisahlupha. Angazi kuphelani umuntu. Uvela phambi asaphambi ngishilo kaNkulunkulu umuntu esafuna ukunesinyama. Kodwa ke siyabonga bazana ukuthi ngomusa kaNkulunkulu usihlukanisile nemisebenzi yenyama. Abonge ivangeli. Ngoba ilithi iBhayibheli imisebenzi yenyama isobala nje. Mase liyayibala. iBhayibheli ayimina. Ningangizwa nami bazalwane. Futhi kuzowidraw ukuthi ngizwa nami. Lithi iBhayibheli imisebenzi yenyama isobala nje. Ukuhleba, ukuphika, ubufebe, buningi yebali iBhayibheli bazalwane. Manje sibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi noma ikhona leyo nto. Kufanele inkaluko zobusha. Sijonga uNkulunkulu ubona phakade. Anishayela uNkulunkulu izayo. Sesingaphambanisa nje ivangeli ngoba sesiseyunivesithi sibona nogesi sibona nomasimile. Siliphambanisa sesengathi silazi kodwa siyalazi bazalwane ivangeli. Ukuthi ngempela ehlahleni zange ngibona usuke lishiyana lithiwa liyini ivangeli. Sasingaphambanisa nje wasiphatha ama-gospel singaphathi iy'ncwadi zesikole. Siliphambanisa. Sasinganenza nje kube ngathi ivangeli ukuba yilento ngengisho. Kodwa linye ngaziyo mina ukuthi mawuyinsizwa hlala ngomnsizwa mawuyintombi ababebekho mbahlambile etsizwa. Siyakhohlwa masifike sithi angazi kwenzakalani. Inkaluko yabalekela inkaluko. Ithi noma inyama icomplaina. Lalela. Ukusindiswa akusho ukuthi inyama izothula. Ingafune inyama. Kodwa ngenxa yezwi elibalekelayo inkaluko
kuzokusha. Ingakho sisithime entweni ngenxa yezimo salwa. Nendoda yakhe lethi uJesu wafa bazalwane befela ukuthi thina sithethelele esonweni unyamangala bephile siguda kusizolo. Ukuthi kanti sasikholela ukuze university noma sasikholela ukuthi masifa siyobona inkosi. Manje masifika la ngathi siyadideka nje. Kodwa makala kuseyilo. Bozo makala kuseyilo lelo wasuka nalo bakini. Ukuhlukana nezono akhona ukuthola umshado wasusindisiwe. Izinto zakhona uma bekisana kodwa ukusindiswa kuhlukane nesono kuleleke. Manje zenza bangazi ivangeli ngenxa kaGoogle no-YouTube. Abasafuni message kaGoogle no-YouTube. Sindiswa ukuhlukana nentombi uyithanda, ukuhlukana nendoda ithanda ithenge impizza. What you have to passage. Chapter 1, verse 3. What verse 4? Listen. But you don't put on the seas. About the Satan. Can I have? As yet is the man I have sought. But I have that chase. Wow. If you're not in there now. Ungafeli esonweni. Showathiwa sibedlala red carpet isona. Bakusehotela umfana khona nje. Khipha basona lokho wawe. Ngenxa kaJesu umntaka. Yini lisaswa angafunzakala mina eJuda. Nisitwe yini? Wabayisa mina sishima ngazole uyifo. Sithi wenza kaleka. Wafana nekhuluma bekhiphoda bekubuyele khona. Asibuyele kuNkulunkulu bazalwane. We face the second day. So uphathi computer phakaza iphathi balokho. Sesoshithi hey, yasindisa ukuhlukane nezono. Sikhona nje. Ayifaka abantu ngodwa usindisa. And that's best. Let me compromise my Christ. I'm sorry. Umzalwane ngeke ayigqoke ibegi yodwa. Abushuzele ngayo lapha. Ngibo MC kaxolisa basekhona. Kodwa nje bengibekile. Igama likaZalwane usibonele ngakhomani. Ngiyabingelela abathathiswa benkosi. Ukameraman loshuta njalo. Noma sesikumoya ngasibona. Uloke kokazile. Asimshelele izandla basalala.